Zingamashumi igodi ekhahlamezekile ikhahlanyezwa Izikhukhula kumasipala eNkomazi esifundazweni iMpumalanga. Amabhlorho ayishagalombili akhukhulwe amanzi emvula ebeyidliva kwathi amanye abhidlika. Imitholampilo eyishagalolunye nezikole nako kukhahlamezekile kwacikeleka phansi inqalasizinda nokwenze ukuthi umphakathi ugcine uba nenkinga yokuthola amanzi ahlanzekile. We've been affected by this rain a lot. If you have seen pictures, they didn't go to work. A lot of people died. When the rain started, I was at work. So in the morning, when I'm supposed to cross over to the other side to get home, I couldn't cross. And we had to wait for over 7 hours for the water to drop. Sekshone abantu ababili kanti abanye basathungathwa abatshuzi kanye nabanye ababhekele ezokuphepha. Kahle kahle bayi5 lele kuba lokuthi babonakele bangena emantini but kule 5 munye lotholakele but sinababili leba confirmed ukuthi bashonile labo lo munye ushawe ngezi because emanti beka flow all over lapha bahlala khona. Abesimo sezulu bathi imvula isazoqhubeka nokuyidliva ikakhulukazi endaweni ezisogwini ngakho abantu abahlala kuzo bayanxenxwa ukuba baqinise ezokuphepha. Report yakuveta ukuthi yo iNyaka Dam emanti sa overflow in the next 24 hours the dam will be spilling over, so ebantu bakithi should always babe vigilant, remain alert. Abashayeli nabo sebenxuswe ukuba bashayele ngokucophelela nangokubekezelelana emgwaqweni njengoba isimo sezulu sisibi nje nemigwaqo ishibilika ngenxa yemvula.